Makhosi amakhulu, sanamukela kwiKhanyisani TV. Igama lami Nkhazimulo. Mawusamusha i-channel siyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo esikhathi siwakhiqiza. Namhlanje ngizokhuluma ngako ukukhungana. Baningi abantu abafike bashade uthola emshadweni abasahlalisani kahle. Sikuyaxatshana, kuvuka izimpi emzini yilawa makoti manje nansi inkinga makhosi amakhulu. Mawuyingane yethoba kufanele umuntu othandana naye noma ohlekisana naye noma umshadile umkhungi, ngoba abantu abaningi labahlala emzimbeni wethu abakuthandi ukungcola, abayithandi into ebheke eceleni. Ekhungeni umuntu-ke fanele ibhasobhe la khona umuntu ofanele umkhungele emanzini ngoba mhlawumbe uphethwe yithongo lamanzi. Khona umuntu ofanele umkhungele ngqo kubo komalume bakhe ngoku mhlawumbe uwumlanjwana. Khona umuntu ofanele umkhungele ngqo entabeni. Umuntu umkhunge ngembuzi noma ngenkukhu noma ngemali emhlophe noma kube yiphepha noma emakhandleni amhlophe. Ubone nje uney'nkinga emshadweni, nomuntu abafana bengahlali, abakukhungi. Labantu abakuwena abafuni babe nomuntu ongabahloniphi. Maningi amantombazane manje la asehlala ehlukana nabafana ngoba mbethe amadoda. La madoda noma la makhehla adinga ukuthi uwakhunge, uyisho inhloso yakho ukuthi uhloseni. Yini engeze ngisho le video? Ziningi ingane zamathongo ezifike zihlanganiswe yithongo manje baphathi ngamphupha kodwa ngigcine nihlukana ngoba umkipito uyabheda bafethu fesikusho lokho. Kodwa ningakhungana nibike nani bafowethu lento yokudlisa intombazane ngezinto zocansi umzimba noma mhlawumbe ukufaka mkhafula. Awuyibi ngani intombazane kini ubuyele abantu bakini nangu umakoti wenu ngoba phela vele nanamakoti. Makuyena-ke yena ngisizeni ngimthathe. Uzolungela kanjani uma ingane yebo ethongo ungakhulumi naye? Ufisa ukwazi ukuthi inkinga yena nihlalisani kahle ngaphandle kokukhomba umakhelwane nokuthi ngiyaphonsa ngoba thina izangoma sinamanga. Akuve kulula ukuthi kutshele ukuthi hhayi khona umuntu okuphonsayo. Akekho umuntu ongenasitha, kakhulukazi uma uwumuntu wamoya, unesithunya, unabantu abadala, unabantu ababeyizangoma bathandaze kini ngoba imbeleko kuyakuhlupha phambili ngoba indoda ivele izibone nje intombazane encane ingakuhloniphi la efabe sikusatha khona sinyaxabana. Hhayi angingabi mude, udinga usizo uma ephethe yini ekuhluphayo othandweni lenu. 081 30 41 98. Hhayi yonke into uvele uyifake isibambelelo noma uyifake umuthi ukuthi zilunge. Makhosi.